Nini. Lo msebenzi wenziwa kusukela kubanga lokuqala ngethemu yesibili kuze kube sekupheleni kwebanga lesibili. Wenziwa ngoLwesine ngesikhathi semisindo. Kungani? Kulolu hlelo abafundi bafundiswa ikhono lokuhlanganisa kunokuba bakhumbule imisindo ehlanganisiwe. Lokhu kusho ukuthi amandla abafundi asetshenziselwa ukufunda amakhono okuhlanganisa kunokuba bakhumbule ongwaqa abahlanganisiwe. Lokhu kusiza abafundi ukuba bakwazi ukufunda kahle ngokusheshsha futhi bafunde ngokuzimela. Uma abafundi sebeyazi yonke imisindo yolimi lwabo, sebeliqonda kahle nekhono lokuhlanganisa, kumele bakwazi ukufunda noma iliphi igama ngolimi lwabo. Bonisa ukuhlukanisa nokuhlanganisa. Ngiyenza. Zingane zami, niyakhumbula sike safunda umsindo un. Ngizowubeka la umsindo un. Saphinde safunda ngomsindo u. Ngizowubeka la nawo. Isho emva kwami. Masihlanganisa lemsindo le yomibili kuphuma umsindo uns. Ashon s. Oh, kuhleke lokho. Manje uthisha usezobhala igama ebhodini. Leli gama lithi insika. Sengiyabhala. I N S I K A. Sengizokukhombela ke imsindo. Bheka ke. I N S I K A. Insika. Landela mina ngemuva. I N S I K A. Insika. Kwakuhle lokho. Zejwayeze ukuhlukanisa nokuhlanganisa. Siyenza. Manje sesizokwenza elinye igama. Ngifuna omunye wenu azozama ebhodini. Leli gama lithi insimbi. Waza Ntokozo. Insimbi. Khuluma. Asimshayeleni izandla uNtokozo. Kwakuhle Ntokozo, likhombeke, likhombe. Lonke, lithini lonke? Insimbi. Likhombe shonele. Insimbi. Siyabonga, sishayeleni Ntokozo izandla. Sebenzisa ukuhlukanisa nokuhlanganisa. Uyenza. Lalelani-ke. Manje sesizobhala amagama. Ngizonibizela amagama bese wena ulibhala phansi. Igama lokuqala lithi inso. Inso. Mawuqedile, peni phezulu. Halala babhala abantu. Peni phansi. Lalela, sengizobiza igama lesibili. Leli gama lithi inselelo. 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 Peni phezulu mawuqedile. Sesenza igama lesithathu. Leli gama lesithathu lithi insimu.
insimu. Emva kwalokho, phimisa lamagama uwabhale ebhodini. Tshela abafundi ukuba balungise amagama abo.